Kulungula kakulonda uphile ubusho uphumela upastawing ilobu yachaza amaphupho. Isicelo sinye ukuthi ke inamba ungayisebenzisi uma ungayona member noma ungayena umlandeli wechannel ocontributayo kwi-channel yabo. Le number ke senza umuntu oyimember kusonga 9 ya ku5 kuphela Monday to Friday kuphela. Awu WhatsApp yona uyafona kuphela. Kunombukeli ke la ubuze ukuphupha iphupho la ephuphe ingane yakhe icela ayithengele icathulo. So ingane ibisanda kuthengelwa icathulo kodwa ngokuhamba kwesikhathi evikini ingane isicela ayithengele icathulo ekubeni kade isanda kuthengelwa icathulo. So inazo icathulo vele ezinhle ezintsha iyacela ukuthi iphuphe usayithengele icathulo. So ngenzeka nawe unalo iphupho elisimila to this one uzosizakala. Nake singakusho ke kuzoba i4 singakusho ngale iphupho. Kungenzeka kube khona ukusala mhlawumbe kwesi5 okwamanje nako kwambuliwe. 1 esikhathini esiningi uma kwenzeka ukuphupha ingane kuwuphawu ngaba ngoluhleke uma icela uyithengele icathulo. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka kuyadingeka uyithengele izicathulo zohlobo okade izicela nebona noma olithengile ngesikhathi icela ngoba kungenzeka uthole ukuthi vele ufuna uyithengela wena ubuyithengele amateki njengamanje ufuna icathulo noma ubuyithengela ama-sandals njengamanje ufuna icathulo ufuna amateki yabo. So maybe uyakho nje uyayithenga lezi icathulo. Number 2 kwesinye isikhathi futhi uma uphupha ingane kuyaba uphawu uma icela uyithengele icathulo. Lokho kungasho ukuthi ke empeleni kudingeka uyakhonjiswa ukuthi kunengane elingana nengane yakho futhi esondelene nayo ezidinga icathulo. So kuyenza ukuthi njengoba kade uthengele ingane yakho icathulo kunomngane wayo ongamile kahle mhlawumbe okufanele ukuthi ngesikhathi uthengele ingane yakho uyithengele icathulo ukuze nalo mngane ngoba mhlawumbe bamile kahle emndenini kufanele ulule isandla bona. Number 3 ngokwesintu ke uma uphupha ingane kuyaba uphawu oluhle futhi uma icela uyithengele icathulo. Lokhu kuzobe kukhombisa empeleni ukuthi ke ingane yakho ilama ingane eyaphuphuma noma ke eyashona isencane manje iyembethe yabo lowo moya waleyo ngane leyasho ingabe yaphuphuma noma ngeshona iyembethe le ngane yakho. Kudingeka ke uyilungisele inhlambululo iphinde ke igqokiswe yabona leyo ngane engabe yaphuphuma noma ngeshona embethe le ngane le kunjalo yabona isintu leso. Kodwa singayibeka futhi kanje ngase isintu futhi. Number 4 kuyenzeka futhi uma uphupha ingane kube uphawu oluhle uma icela uyithengele icathulo osuke lokukhombisa la ukuthi ingane yakho inewele likamoya. So kuyenzeka ukuthi ingane inewele likamoya ngabe elingazange liphile noma nje elikamoya vele ihamba niphesa. So kudingeka ke ligqokiswe. Ngakho ke uma uthenga icathulo kumele wena icathulo zihambe ngambili ngaso sonke isikhathi. Ukuthi njengoba uyithengile ingane yakho icathulo so yaphupha ingane yakho isicela icathulo ingoba ilewele likhalela ukuthi azibe khona lezi icathulo izakhe yabona. Futhi wena every time when you buy shoes buy 2, when you buy clothes buy 2, buy in pairs. Siyabonga ke besibheka la iphupho la ingane yakho icela uyithengele icathulo ekubeni vele icathulo ayiswele inazo. Siyabonga.